Esikhathini lapho amathuba omsebenzi eshabalala nesimo somnotho singamvuma umuntu opisholo, sifanele ukuthi amabhizinisi amancane emalokishini nasemaphandleni siwabambisise ngezandla zombili, sihlanganeni somphakathi ukulwa nazo zonke izingqinamba ezisendleleni yokuphumelela kwamaphupho osomabhizinisi abafufusayo. Kwabaningi amabhizinisi iwona abeka ukudla etafuleni, kwabanye iwona ayisingane esikoleni. Okuhle esike sakubona ngaphansi kwahulumeni wakwaZulu phambilini ukuthi indawo nendawo ibiya ibe nomnotho wawo, lokho sikubiza ngokuthi i-macroeconomy. Thina nje la eMpumalanga sikhule kunamasenta afana noMcoyi, uSishi, oMagaba noMzila. Lezi indawo bekuyindawo bekuthenga kuzona abantu bala elokishini, futhi nazo ziphethwe abantu bala elokishini, nabo futhi behlala khona la elokishini. Lokhu kusho ukuthi imali ibizungeza la emphakathini, ithuthukisa izinga lempilo la emphakathini. Kepha sikubona manje kuyashaqisa ngoba sesibona umnotho wasemalokishini nasey'ndaweni zasemaphandleni usuphethwe abantu abangahlali khona futhi abaphuma ngaphandle kwezwe. Lokhu kusho ukuthi kushiya abantu bendawo beyigqila zalabo bantu abaphethe umnotho. Kumele silwe ngamandla ethu wonke ukuqikelela ukuthi lo mlenze womnotho awuwi. Ngu-Ero sesitobhini sesibili ngidayisa ngama-fruits nama-veggie, yonke impahla iwu-15, noma inini ngiyatholakala, ngivula ngo-9 ekuseni until kuze kube 6 ntambama. Imessage engifuna ukuthulela yona bafethu kulo msebenzi engiwushayayo ngidinga i-support kuphela, kusuka ngama-weekend kuphela impahla nge-ede mhlawumbe 2 esitsheni, Monday ngubulala mhlawumbe 1, yabo ngazi lo munye 1 ngizobuyisela nge-weekend. So bafethu okuningi bengicela i-support, yabo ilokishi lonke bafethu benginidinga, yabo ngoba ngaso sonke isikhathi ngiphatha impahla ewushapa, yabo sengogcwala ngani kona konke esikwenzayo siyaphusha bafethu, sibalekela i-crime njengoba senza kanje. Igama uNdodeko kaMkhize, la sikhona igama lesitolo kuthiwa iKandox mebesha abantu la kuyibona ama-customer azothenga. Siyadayisa nje igrosa yona yonke into nje, izinto ezitholakala e-tuck shop, Mpumalanga Township, A538 esihonqeni road. Isona vele isikhathi-ke lesi ukuthi abantu abamnyama siwuthatha umnotho siwubuyisele ezandleni zethu, ngoba vele laba bokufika okuyibona ade bedominathile sesibatshela ukuthi abahambe. Wonke umuntu angabheki ukuthi uhulumeni uzomenzelani okukhona akwenzayo. Mhlawumbe uhulumeni uzokuxhasa kuloko eqhubekele phambili. Isewe esikhona-ke la esikhona siyatholakala nje into ey'ncane nje oma-chips obani i-tuck shop nje, bese kuthi ngala ngezansi sidayisa nomagwinya, ama-fried fry fish njalo nje ama-takeaway. Siyadla siyasutha la, Some Delicious lo bambiza ngomamdinga la. Le tuck shop-ke ingilapha ke kwaseringini, maqhamuka nje eringini jike ngaka-left uzosithola khona-ke lama-container lawo 2 mamdi wakaduma kahle kahle. Abamaziyo kabanye-ke bathi ngothandeni. Ngibingelela igama lami nguPhakamani, abaningi bangazi ngoJuba. Ngiyadayisa la u-fast food ngise-1 North ngiqondana noMhlalifu. Atholakala ama-Friday u-20, u-25, u-30. Amagwinya atholakala u-R5. Niyakwazi ukuba iZulu burger lambe nama-Friday libe u-R12. Khona neshibobi like ikota u-R35, fawulethisi, utamatisi, ucheese, burger patties, ama-Friday uba u-R35. Khona nekhombe etholakala yama-Friday 4 slice kanye neyababa maduzane nje. Mhlawumbe ngingenza ngoLesihlanu eyobe sisingenile isibindi naso sobe samba ngo-R25. Kancane kancane nje kuzolonga ngenile konke kuzoba right. Yebo. Ibekelela umphakathi wase-1 North eMpumalanga. Igama lami uMusa uKanene, i-founder of Musa's Gas and Ice. Ngokuzala nangokuhlala ngikhulele khona kule ndawo, wakhona kule ndawo. Sitholakala kulomgwaqo uMlaba Road khona off uHlomuka neMlaba Road. Siphinde sakhelane noBaba uQaba
abamaziyo abantu abaningi endaweni kade abakhona kule ndawo. So iMosas Gas Limited is 100% black owned company ethe masibuka idingo ezingekho emphakathini sabuka ukuthi igas ukuyirefilla no-exchanger igas ikona kuyinkinga kakhulu kudingeka ukuthi abantu bagibele kabili baye emamall noma baya kwezinye indawo ekuthenini bakwazi ukuthi bagcwalise igas. So we saw that nithi ukuthi yini esingayenza ekutheni sisondezele lensiza eduzana phakathi komphakathi nangempela nje ukuthi ngibona-ke i-structure sethu la iMosas Gas and Ice kade sabanayo le ndawo ingaka-operate due to ukuthi ama-processes in terms of registrations, compliance and all those things igcine ngosuku njengamanje njengoba sesino 3 weeks kuyasijabulisa kakhulu kuyintokozo ukuthi sesikwazi le ndawo ivuleleke umphakathi unesasasa uyijabulele kakhulu le ndawo yethu ukuthi ikhona awusuzokwazi ukuthi ugibele umoshe izinto ezimali ekutheni uzothola igas. Igas yethu into enhle kakhulu ngayo is affordable, i-price yethu enjalo nohlobo legas esisebenzisayo i-supply yethu equality ngendlela esimangaliso. So siya-invite umphakathi, siyawumema umphakathi ukuthi indawo yawo le uyivikele uyithande, sikhona nje iMosas Gas. Sanibona ninjani, igama nguSibongo Mkhize, lona ibhizinisi leli engilisebenzayo. Besacela nje kuma-customer ukuthi athenge thina simatshe ekhona ama-Pakistan asisho ukuthi arongo ukuthi athenge la abale ukuthi ama-customer athenge kubona kodwa njengabantu abamnyama sike sifiseke ukuthi izinto singayisi kubantu bangaphandle while sikhona nathi sizama ngoba egcineni into esifuna sifuna undayisela izinto engekho right noma izinto expire futhi njoba nathi si-order kanje asifani njengama-Pakistan abantu abalethelwayo in bulk thina sihamba siwayi-ordela izinto masiphelile bese so-order ezinye. So into esiyicelayo nje sicela ukuthi sibambisaneni uma ukuthi khona i-customer liyafika la khona elingakutholi noma la kungaphathekile khona kahle ukukhuluma nomdayisi ngaleso sikhathi efika kunokuthi bathathe bawunika imali abantu bangaphandle. Ngiyabonga. Mhlawumbe ngiyafisa baba ukuthi esigene nje kafishane yabona kule ndaba yokhuza ebhizinisi mhlawumbe nje ukusipha umlando wakho ukuthi mhlawumbe uqale ngamaphunyaka igcina uyabhekana nazo ngebhizinisi kuze kube ukuthi-ke ukulesigaba lesi. Ngiqale kakhulu mhlawumbe 30 years ago. Ngaqala ngalezo ikhathi nje iminyakeni yamashumi amathathu edlule mangicabanga. Ngisebenzile ngisebenza nje njenganomuntu nje nobani ongacabanga evula i-tuck shop. Ekuhambeni kwesikhathi ngazimukela imfundiso engafundiswa zona ebhizinisini ngasafundiswa inkampani esasitholelwe amaSulumane ezofundisa ngokusebenza kwebhizinisi. Ngakho into engayithatha lapho ngama ngazo angangaphinde futhi ngasuka kuzona njenganokuthi nje impahla moyithenge ngamalini yiphi percentage ofunela isebenzise uma uzoyidayisa ungayiqageli futhi uyazi ukuthi iyona uyihlole futhi ukuthi iyona ungafuni okungaphezulu kwayo ungenzi futhi ngongenzansi ngongenasidingo nanokuthi sizoqoboqobo le impahla esitolo asinayo iprofit efanayo ufuna ukwazi lokho ungakwenzi ngenkani mhlambe nje ukudayisa ugwayo unayo iprofit njengane namathini kafish nezinye izinto ufuna ukwazi lokho kuningi ke nje sasibesebenza kamnandi ke ngaphambilini ingqina bebehlangabezana nazo bezilula futhi nabantu babebaningi bethenga nokusebenza nje futhi wawungawubona urong kuhambe ke kwafika abezempilo basifundisa izinto ezinye futhi esaqala phansi sasifunda kabusha uthi bakade wenza amagwinya kufanele amafutha walahle ngesikhathi esithile thina sasiqhubana nawo ngaphela unyaka kodwa basifundisa sawubona futhi ingozi ongawalahle sebasifundisa nanobu-clean nanokuthi amagwinya kufanele ukwenza ngoba konke nje nopholoni emafrijini kufanele ukubheke ungakudayisela abantu sekonakele kuningi nje esakufunda ekunye basifundisa kona inhlanzeko ukuthi isitolo sakho ufuna uhlale eqala phansi uqale phansi usipende kakuhle into esingayiboni ke nokuyenza lento futhi singacabanga ukuthi na
ukuyenza sibona thina sesibona si-right kanti bona sekufuneka ngaphela isitolo futhi usipende kabusha siyakubona lokho banikazi bamabhizinisi ema-wholesale bekwenza thina singakwenzi ngibonile futhi uma sengikwenza lokho ukuthi kuyabanikeza abantu ukuzethemba nanokukhula izinto ongenazo eminyakeni ethile uzibukela kude ngokuhamba kwesikhathi futhi ufune ngelanga nawe zibe khona njengoba nje zikhona ey'tolo la sithenga khona bey'dayiso zakweni nawe kufunela ngelanga ukwazi ube nazo. Umnotho sekumlenze wokugcina esesime ngawo njengabantu abampishole emakulokishini nasemaphandleni njengoba sazi nje ukuthi eminye imilenze efana nezemfundo izinga lempilo nesimilo ndo sekuyiphatha kwabantu eminye imilenze ekade saphucwa yona manje siwumphakathi simelwe ukuthi silwe ngakho konke sinakho ukwenza sure ukuthi umlenze womnotho asiphucwa wona ngenxa ukuthi uma kungenzeka njalo kuyoba nzima ukuthi siphinde siwuthole. Zimbili izinto engizocela ukuthi sizenzeni njengomphakathi. Owokuqala asisapothaneni buy local thenga kumakhelwane wakho ozamayo. Okwesibili ukugqugquzela kakhulu abantu abasha ukuthi asukumeni sizizameleni sakhena amabhizinisi uhulumeni uyokufica phambili.